Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sihlangane futhi namhlanje ngalendlela. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza lapho khona ulalele lenkonzo, ilalela ukumoya ukuze uzwe izinto zikamoya. Ngale-ke kokuchitha isikhathi ngizofisa ukuthi ngiguqe ngithandaze siye ezwini lenkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga indlela osithanda ngayo, siyabonga konke osenzele khona. Sibonga usigcina silibona usuku lwanamhlanje. Ngiyakhuleka ngicela ukuba ube kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho oyingcwele, ukhulume uzambule. Namba abantwana bakho nanti ibandla lakho lilalele ezindaweni eziningi ezihlukeneyo. Sicela wena Nkosi ukuthi kube nguwena oyibusisayo le nkonzo, kukhulunywe okusenhlizweni yakho. Usebenzise lo mzimba nami ngihlale ngilalele. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Sizokhumbula-ke ukuthi sisakhuluma ngentshumayelo yasentabeni, Matthew chapter 5 verse 9. Kodwa sisagxileke kakhulu ekuthenini ime esikhaleni. Nezinto ezivimba umuntu ukuthi ame esikhaleni, iminako yalelizwe ezivimba umuntu ukuthi ame esikhaleni, ukungazingcwelisi, ukuhlala ezonweni, kuyakuvimbela ukuthi ume esikhaleni. Ziyakweqa izinto zikaNkulunkulu, zikweqa ngisho ukhona ebandleni, zihayo zikweqe nje ngoba uthi usebandleni umqondo ubungekho. Mhlawumbe usebandleni ubhizi ya WhatsApp, usebandleni ubhizi uthintana naloya muntu, kanti ifoni uma usenkonzweni yavalwa, awuyisebenzisi ifoni. Ngoba usebenzisa ifoni usenkonzweni, utshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngisakhuluma nongcono kunawe, isithayima ake uthi ukuma kancane nje isaxoxa nongcono kunawe. Kubuhlungu-ke lokho utshela umdali wakho leyo nto efuna ukukhuluma nawe. Ziyakweqa-ke izinto libele ifoni. So-ke ifoni yavalwa uma usenkonzweni noma uyifake kwi-aeroplane mode ukuze kungangeni lutho, kungaphumi lutho. Uhlala ulalela inkonzo kuze kuphunywe enkonzweni. Usungaze ube nenkinga ye-hour. Ezinye inkonzo ziwu-2 hours. The most mhlawumbe u-5 hours yini-ke angazi. Khona ngizwe kuthiwa bangena ekuseni baphume ntambama. uNkulunkulu owaziyo ukuthi kusuke kwenziwani. Kodwa ngaphezu kwakho konke kusuke kwenzela uNkulunkulu, ifoni yakho kukhohlwa yiyo. Ungazibangeli nje amalahle esihogo. Siyabonga-ke bangcwele, asifunde izwi lenkosi, Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Ezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna ukuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Sivumelene ukuthi uNkulunkulu azongamfumani. Ukhona wena, you're going to avail yourself. Avail yourself. uNkulunkulu angahlupheki, ukhona. Sibhizi-ke nokho sibuka-ke izwi lenkosi laphaya esigijima nalo. Nakho ngingasaboni. kuTimotheyu wesibili chapter 3 verse 1 kuya ku-9. Ilona zwi-ke esidila nalo manje. Sizoqala-ke kuverse 10. Okwathi kuyaqhubekeka kuverse 10 ngoba nakho bengithe sidina ku-9. 9 uthi inkosi yakwazi ukuhlangulisa ekulingweni abamesabayo uNkulunkulu, kepha bangalungile iyabagcinela usuku lokwahlulelwa ibajezise. Bayahlanguliswa ekulingweni abamesabayo. Uyamesaba nje wena uNkulunkulu. Yini ulokhu ungena kulesi sono, uphume kulesi ungene kulesi?
ngoba uNkulunkulu abamesabayo uyabahlangulisa ekulingweni. Akabahlangulise esonweni, phela isono uma ususenzile ukuhlanguliswa ekulingweni. uNkulunkulu uma wena unjani umesaba, abamesabayo uyabahlangulisa ekulingweni. Verse 10, ikakhulu laba abahamba ngokwenyama enkanukweni yokuzingcolisa bedelela ubukhosi bengamaphiyankani abaziqhenyayo, abesabi nokuhlambalaza benkazimulo. Akabafunike labo nokubabona. Kanti izingelosi ngokuba zizinkulu ngobuqhwaga namandla azibamangaleli ngenhlamba phambi kwenkosi. Kepha laba behlambalaza benjengezidalwa ezingenangqondo ngemvelo, zizalelwe ukubanjwa nokubhujiswa, nabo baza kubhujiswa ekubhujisweni kwazo behlambalaza abangakwaziyo. Kukhulunywa indaba ejulile la, ejule ngendlela emangalisayo. Kuthiwa khona abantu abahamba ngokwenyama enkanukweni yokuzingcolisa. Alidingi nokuthi ungene deep igama lokuzingcolisa, ukuzingcolisa. Wonke umuntu omdala uyalazi igama lokuzingcolisa. Lihlonishiswe kwabelisilisa kuthiwa kushaya izibuko, kodwa ekugcineni kuwukuzingcolisa. Uvuke ekuseni kube ngathi khona umuntu obunaye. Kungabe owesilisa, ngabe owesifazane, uzingcolisile. Uhamba ngokwenyama enkanukweni yokuzingcolisa. Udelela ubukhosi, uyiphiyankano yaziqhenya, awusabe ngisho nokuhlambalaza abenkazimulo. Ngcoliswe yile mpilo yakho oyiphilayo. Abanye insakavukela umchilo wesidwaba njalo ebusuku. Omunye akasakwazi nokulala, kufanele aqale ngokuzingcolisa ukuze kufike ubuthongo. Omunye ushadile akasakwazi nokuthi inkonzo yomshado ayizwe kahle ngoba akaneliseki. Bazothi uma beqeda nomkhwenyana noma nowesifazane wakhe asukume lato engathi uyochitha amanzi noma uyogeza, kanti useyosebenza, useyozithokozisa. Isono phambi kaNkulunkulu. Isono leso, ubulala abantwana. Ubulala abantwana, uzofika uthini uNkulunkulu? Uzongena uthini ezulwini nalezi idumbu lezi? Ngoba zizokuvimba, ngeke ungene ezulwini. Ziwumoya phela manje. Inyameni azikho, ziwumoya, kodwa ngeke ungene ezulwini. Asiphileni impilo engcwele. Asihambeni ngobungcwele phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna abantu abangcwele. Izolo sikhulume ngey'ngelosi ezazonile zaphonswa esihogweni emgodini yobumnyama ukuba zigcinele ukwahlulelwa. Ngoba uNkulunkulu akakhethi ibala. Isono, isono. Kusenziwe ingelosi, senziwe umfundisi, senziwe i-ashi, senziwe umpostoli. Isono will remain a sin. And the wages of sin is death. Inkokhelo yesono ukufa. Sikhuluma ngokufa kokuphuma komphefumulo, ukufa kwesibili echibini lomlilo. Akukhathazeki senziwe ubani, kodwa isono siyisono kuphela. Sibalekele kuJesu. Sishiye phansi ukona. Lithi-ke lelizwe besilifunda. Nezwe lamandulo uNkulunkulu akaliyekanga, kodwa wamlondoloza uNowa umshumayeli wokulunga engwesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni. Uzamcolo kwamanye amahumusho uhunyushwa njengombhabhadiso wamanzi, ngoba waphepha uNowa ngenxa yawo. Kodwa same water ababulala abanye. Okungukuthi umbhabhadiso uyabulala uma uzongena kungazivumile izono. Khona abantu abavele bafuna ukubhabhadiswa nje, izono zingavunyiwe. Uyabulala umbhabhadiso. Bafa ngesikhathi sikaNowa bebulawa uzamcolo. Basinda oNowa ngawo futhi lo mbhabhadiso. Uyikho konke. Zikline, zingcwelise.
musuhamba ugcogcoma, funda ukulinda, funda ukubekezela. Inkosi izokuhlangulisa, inkosi izokusiza, inkosi izokulekelela. Ngisho inkosi uJesu, ungazicabanga enye inkosi, ngiyazi enye mina, ngazi uJesu Kristu eyinkosi yami. Ngokuba uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo, kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esogweni emgodini wobumnyama ukuba zigcinele ukwahlulelwa, wena uzokuyeka kanjani? Nezwe lamandulo engaliyekanga, kodwa umlondolozo umshumayeli wokulunga engwesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni. Wamlondoloza uNowa. Nemizi yaseSodoma neGomora wayihlulela, wayichitha ngokuyiphendula umlotha, eyenza ibe isiboniso kuba bangayi kumesaba uNkulunkulu. Cabanga, idolobha njengedolobha liphendula umlotha. Uxolo, phela loya mlilo loyana ovutha isibabuli, kwakuthelwe ngisho isibabuli emhlabeni. Wawumlilo isimangaliso, ushaya isitini, itshe, licoyiseke, libe impuphu ngoba sekufike lo mlilo. Awushiyi lutho, ngeke ukushiyele empande nagatsha. uNkulunkulu akakusize, bambelele ethembeni okuyilona lona. Akusize, uyenze intando yakhe. Wayenza-ke le mizi yaba isiboniso, yaba isibonakaliso, yaba a-example yethu thina esiphila ukuthi si-understand ukuthi makukhulunywa ngomlilo ovela kuNkulunkulu kukhulunywa ngani. NoNkulunkulu uqobe ngomlilo oqothulayo. Ngokuba ngokubona nangokuzwa lona olungileyo ehlala phakathi kwabo wezwiswa ubuhlungu umphefumulo wakhe olungileyo imihla ngemihla ngenxa yezenzo ezingenamthetho. uNkulunkulu uyakuzwela ngobuhlungu obuzwayo uhlezi phakathi kwabezizwe. uNkulunkulu uzokukhulula, uyakuzwela ngokuhlala kwakho kulelo khaya. Mhlawumbe uyahlukumezeka, phelele nesithunzi sokuba umama, phelele nesithunzi sokuba ubaba. Uyahlukumezeka, uyathethiswa, mhlawumbe uzubekwe ngisho isandla, kodwa uNkulunkulu ngiyakuthembisa uzokuhlangulisa. Hlala kuye uthembeke, yena uzokuhlangulisa. Hlala kuye uthembeke, yena uzokwenza othembekile. Inkosi iyakwazi ukuhlangulisa ekulingweni abamesabayo uNkulunkulu, kepha abangalungile iyabagcinela usuku lokwahlulelwa bajeziswe. Ukhetha ini? Ufuna ukujeziswa? Ufuna ukujeziswa uNkulunkulu? Ufuna kushaye? Ikakhulu-ke laba abahamba ngokwenyama enkanukweni yokuzingcolisa, bedelela ubukhosi, bengamaphiyankani nabaziqhenyayo, abesabe nokuhlambalaza abenkazimulo. Kanti izingelosi nokuba zizinkulu ngobuqhwaga namandla azibamangaleli ngenhlamba phambi kweNkosi, kepha laba behlambalaza benjengezidalwa ezingenangqondo ngemvelo, zidalelwe ukubanjwa nokubhujiswa. Izidalwa ezingenangqondo ngemvelo, inkomo, zidalelwe ukubanjwa nokubhujiswa. Inkomo idalela ukudliwa, banjwe nje ibhujiswa. Manje wena udalelweni? Awudalelwe lokho nawe ukuthi ubanjwe nje ubhujiswe? uNkulunkulu akakusize ulifunde izwi lenkosi. uNkulunkulu akakusize uli-understand, uliqonde, ngoba kulapho kukhona khona ingcebo yethu. Kulapho la sofumana khona ingcebo. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu ufuna ukwenza izinto ezinkulu. Uve nje wena ongafuna ukuthembeka nobungcwele. Wena nje ongafuna ukuthembeka, uNkulunkulu ufuna ukwenza izinto ezinkulu. Shiyela kuwena-ke mntaka baba, kodwa konke sikunikela kuwena. Asazi-ke ukuthi wena ukhetha yiphi indlela, zimbili ngale kwethuna, kodwa usuke uzikhethe nganeni okwethuna, uzikhetha khona la. Asimbongeke kakhulu uNkulunkulu usesigcinile kwaze kwaba manje. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu akusize uhlale kuye ungasuki, nomoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho.
Ungakhohlwa ukuthi sithi uJesu Kristu inkosi. Baningi asebengenile. Hayi ngathi abakayingenileyo. Jesu Kristu inkosi uvula waseFilipi 2:11. Izilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuyise. So uma uvuma uJesu Kristu inkosi, ubaba osezulwini uyajabula kuba inkazimulo kuyena. Hey-ke angithandi ukukhuluma sengathi ngigeqa amagoli engathi ngiyemuka. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyanithanda nonke emakhaya. Masibonge inkonzo kuNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngakho konke. Sisizeke Nkosi silenze izwi lakho, sihambe ngendlela ofisa sihambe ngayo, ukuba igama lakho likhazimuliswe. Silondoloze Nkosi usigcine, uzusivuse ngomhla wokuphela singene ezulwini ngamasango. Siza Nkosi noma ubani osekhaya lezwi, umvula amehlo kakhulu labo Nkosi obadalela inkazimulo yakho. Khulekela bonke abasentabeni endlu kaJehova, kakhulu labo badalela inkazimulo yakho. Busisa-ke Nkosi ubiyele kube yilona loyo, sibuyisela kuwena inkonzo, sobuye sicele uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, akekho ufana naye. Siyambonga. Inkosi mayibe nawe lapha ekhaya igcine kulondoloze uhlale kuJesu ungasuki. Baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.